Maphakathi nesavana yaseNingizimu Afrika, kuzohlala ubhejane ozethembayo obizwa ngokuthi uJabari. uJabari uzothanda ukucula futhi uzokholelwa ukuthi ucula kamnandi kunabo bonke kulelo zwe. Kodwa ngeshwa, lokho kuzobe kungelona iqiniso. uJabari uzofuna ukungenela umncintiswano wamathalente waminyaka yonke. Ngakho uzobuza abangani bakhe abakhulu ukuthi bayalithanda yini iphimbo lakhe. Abangani bakhe ngeke bafuna aphatheke kabi. Ngakho bonke bazokhuluma amanga. Bazothi, akubuzwa. uLayla kuzoba nguye kuphela ozotshela uJabari iqiniso. Uzothi, khona awuculi kahle kangako. Lelo iqiniso limsulwa. Uyangiphoqa, kuzosho uJabari. Uzothukuthela kakhulu ahambe. uJabari uzonquma ukungamnaki uLayla. Ngosuku olulandelayo, uzoma emgqeni amahora amaningi nezinye izilwane ezizofuna ukungenela umncintiswano wamathalente. Ngosuku lomncintiswano, uJabari uzongena estage, aqala ukucula. Uzobhimba kangangokuthi zonke izilwane ezizobe zilalele zizocasuka, zizoqala ukumemeza zithi, "Phuma, phuma!" Ezinye zizomjikijela ngezithelo. Kuzodabukisa kakhulu lo. uJabari uzozizwa ephoxekile, uzosuka abaleke, agijime ngejubane. uLayla uzobona konke okwenzekayo ekude, futhi uzomlandela. uJabari uzothi, "Uqinisile Layla, angikwazi ukucula." uLayla uzothi, "Akukubi ukungakwazi ukwenza into ethile. Akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Awubheke mina, angikwazi ukudansa." "Hey, uqinisile Layla, kuyakuhlula ukudansa," kuzosho uJabari ehleka. Ngalolo suku, uJabari uzofunda ukuthi angamethemba uLayla ukuthi uzohlala ekhuluma iqiniso. Uzofunda nokuthi akekho okwazi ukwenza kahle yonke into. Ngakho uzonquma ukugxila kwelilodwa lamathalente akhe, amandla akhe. Ngonyaka olandelayo, uzowina umklomelo kabhejane omncane onamandla kunabo bonke kulelo zwe. Noma kunjalo, uJabari uzoqhubeka epractice ukucula lapho egeza empophomeni. Futhi njengoba isikhathi sihamba, uzoya ngokuya ecula ngconywana. To watch more stories, just visit our YouTube channel. All stories are in the present, past and future tenses, also available in various languages. How great! Also, members of the Abuti Academy get access to workbooks and much more. Visit our website to find out more about all the language learning materials that we have to offer. www.abutisyllabus.com